Sure Simiso nje yami. Lalela mfethu, ngifuna sixoxe ngale job le, ngifuna sishaye ntambama. Ya hayi yabona-ke uma ukuthi amathuluzi akuready kusho ukuthi ziyakhala yabo. Hhayi siyahlasela namhlanje siyahlasela nje yami. Yazini angithi ishiye mfethu ngolungisa iy'nto ey'ncane nje khona kuzoba grand. Yazo sure. Umalume ubaplani into enje. Hayi. Le ngane avele mfethu ngifake epanini mfethu. Lesigaba nasho nini ukuthi uzongena le ngane? Hawu mfethu, le ngane le futhi ngikhulumile nayo ezwa mfethu. Yavele yathi ayishaye ngami mfethu. We. Hayi mfethu. Ha wena uhlahla. Amagama. Okusho ukuthi wena ufike waflopa lapha. Mfethu angiflopanga mfethu. Iyona le ngane ngithe ngikhuluma nayo vele ngifaka futhi epanini mfethu. Ha wena mfethu, kodwa angikublame. Kodwa into engishoyo wena. Washo nini le ngane ukuthi uzongena? Mfethu le ngane njengoba ngisho mfethu le ngane ngingenile ngifaka epanini mfethu. Ayini mfethu engingayizwa lapho. Ngiyasho le ngane ngikhuluma. Ukuthi kade waqala ukungitshela lento le. Mina ngumkhandela kandaba phela amathime wami ngiwarate equivalent to umufasa cause I think I'm Simba vele la ngize ngamasimba ewazadlala imarimba ngenela noma ngapimba. Hayi bo. Shasha kanje lo mfethu ishami ngayo. Hayi mhlawumbe ushaya ubhuti wakhe nje. Setshontshile mhlawumbe. Hayibo bafethu. Washuba bafethu ngeke. Uthini manje? Ayikho la into engizwa ngamadlini wami ngeke. Khuluma mfethu. Hello ikhona. Nangeni ikhona lento engizoyisho. Khuluma mfethu. Khulukazi wena ngoba lokho anithi ngikhuluma. Khuluma. Mani okay siyachaza. Bethu. Malume namhlanje la bethu ekuseni ngo 11 kanje. Eh. Ngiyamuzwa. Khuluma nefoni, angazi khuluma nomunye umfethu, angazi uba igama lakhe. Uthi angazi khona le deal efanele bayishaye bahlangane angazi nini. Mhm. Qhubeka mfethu. Wena emqondweni wakho kufikani uma umuntu mesho leyo nto? Hey mama, ubhuti wakho yena yedwa. Yena yedwa. Hayi ngeke. Mfethu. Ngishiye. Manje nje emqondweni wakho kuthini mfethu awusho nje mfethu. Wazi kani? Into ehlangane nobugebengu wena ucabangani? Awuthi kuhlangene nobugebengu kanjani mfethu? Mfethu ucathi wena ucabangani mekufika lento engqondweni yakho? Yima ungitshela ukuthi bonke labantu laba abahlezi bekhala ngenkunzi. Cabanga ukuthi uyena. Uyena. Hayi bafethu manisho njalo shuthi nami ngihambisana nemqondo yenu ke. Wena bese vele wazalwa isilima wena. Yabo nje lento lesikhuluma Isilima lo mfana lona. Hawu lo mfethu lo. Sam. Ndaba doing this for the money. All year that's a Monday. Weekend long never story. Sengayiphinda futhi nange Monday. She got a Ubuyile ibhola izolo mfethu. Mfethu thina sidliwe mfethu Africa mfethu thina nginyanyisa mfethu shaya amaphina sicabanga mfethu. Err. Bafethu umunye umuntu uthi usesikoleni kumele aye nenze nama-homework. Awe mfethu ama-homework mfethu. Ayasibhedela. Ayasibhedela mfethu. Awuhame wena hawu. Awuhame Bafethu wena. ama-boyfriend onenzelani? Awufethu. Mfethu awugcwali wena. Isigele mfethu. Azini myeke. Sikhuluma ngesigele. Azini Isigele myeke. sinani? Mfethu uzomasha la uzokhuluma nesigele. Uzothola siphindelele kunyole ngani. Kuba sisusa lapha kini usitabisa kodwa kube nani wena siqala nini nesikole. Usidakele. Uzomasha yes. Indaba zosonke siyakudakela. Hayi, mina ngiyadaka. Limnandi ibhola ngesikole. Omtshele ukuthi ibhola limnandi. Mfethu kanti mfethu wakho ukephi mfethu? Hey mhlawumbe uye ufoyelile uthi oyeza msembe uyeza. Hayi mfethu wakho uthatha isikhathi eside na kantini inkinga yakho. Yeah, kaze angimazi. Sengikhathele mina ubile ngikhamisa la mfethu. Eh ngeke awuthi uyeza sembe uyeza. Ungangenzi isilima. Uyeza, uye mhlawumbe la, mhlawumbe usengala manje uthi uyeza ungasabi. Hey madoda, Hey ba, usufikile? Hambani. hamba. Iyadi simile, yazi. Hayi, kuyani. Iyadi simile. Hayi ziyawa. Siyabangena. Hayi. Bambe. Ah ah. Kufanele isipande sibe grand bafethu. Kakhulu. Angasabi. Swamba. Sishaya isipande ukuthi khona izinto ey'salayo. Ma ukuthi ulove uyabhayiza senzeni. Yeah. Alright, so nice la. Afika afisha isipande. Asabi. Futhi impahla ezinkulu. Ngizomthinta-ke bafethu ukuthi esixhumane ngasiphi isikhathi. Yeah, sure. Correct. Sengi. Impahla right kanje. Up. Ngikwazi obave la. Yazi oba la. Yazi bese yazi. Yes. Ufuna la sekhaya. Eh? Ufuna la sekhaya. Ayibo. La vele right. Indoda yakho leya. Awuse ngikwefanya. Seke sande bona ngamele. Mele la. Indaba sayo kusaka usuhamba la. Ayibo. Awuzwa yini?